Leya ndoda leya uyiphethe kanje ngamasende, akukho la izoya khona. Uyenzela konke lembhongolo yomfazi wayo ehlulayo ukwenza. Uyahlanya yini? Ubekwa yini lana? Umfazi wami ukhona la ndlini ulele. Iyodwa into engiyifisayo, ngikwazi ukumnika umntwana. Ngifuna isinxephezelo. Ngifuna ukuthi ukhokhe ngawo konke ubuhlungu engizwisebona. Kanti uThemba ngasho umfazi wakhe for wena. Sinenkinga entsha. Unkosikazi kaThemba uzithwele. Kuzomele senze into esheshayo. Woza embhedeni baba. We mama. Uzocambalala la kwilephi yami. Siyafuna ukucedisa, ngiyakuqedelela manje lana. Angiqali ukuyizwa le nkulumo. Uhlezi uyisho. Futhi akulona iqiniso. Wena nje usazohlala la ama-hour ngama-hour kusukela manje. Yazi sengiyakhohlwa nokubuza ukuthi benjani usuku lwakho. Bekuwusuku nje. Bafikile omama bebandla, saba nomhlangano lo esiyaye sibe nawo ngoLwesithathu. Bathe nje mabehamba ngase ngizwa ukuthatha isihlwathi, ngavuka-ke ngalungisela ukudla kwakusihlwa. Wena belunjani olwakho? Hey, lami bengilokhu ngidakhana nama-calls kaNgcobo. Kanye nokuthethisana labafana bami. Akukho nje okunye okutheni. UNgcobo? UNgcobo namanje usafuna ukuthenga ibhizinisi lakho? Hayi. Mina bengithi useyiyeke kudala nje leyo nto. Hey, ubuye ngemandla futhi loya muntu. Uyayifuna leya company yami. Kodwa ngeke ngimthengisele mina. Manje yini ekwenza ukuthi ucabanga ukuthi Sithando sami. Yilama pain solo. Ya, iwona. Kanti uDr Kasim uthini ngalento lena kahle kahle? Sekuphele 2 months manje. Uthe ama results azophuma kusasa. Kumele siqhubeke futhi senze amanye ama test. Lo muntu lo bhubhudla imali ethu mahhala. Cha, kumele sithole another option. Relax baba. Usebe udokotela wethu for isikhathi eside, ngicela umnike isikhathi. Ngiyathemba futhi ukuthi mina la khona useyazi ukuthi ngiphethwe yini. Hayi, asithembe njalo. Kodwa baba, sizothini uma ukuthi silokhu sithi ngiyagula, ngiphethwe i-back pain, kanti ngikhulelwe? Sithandwa sami, uyazi lento leyo ngangenza ngijabule emadodeni. Uyazi usolo siyazama, siyazama kuhlanganisa kodwa asinalakha. Ngiyafisa ukuba nengane. Khululeka myeni wami. Ngizokunika mina umntwana, ngiyakuthembisa. Uyahlanya yini? Ubekwa yini lana? Umfazi wami ukhona la endlini ulele. Askies love. Ukuthi bawungaphendula ama calls wami nama text messages wami futhi. Ngalokho nje ukhetha ukuzalana wena. Kodwa baby, bengingazi ukuthi ngiyenzeni. Awunginikezanga i-choice. Babe, ngabe uzongishiya? Ngiyakucela sando sami ungangishiyi. Ngiyakuthanda futhi ngiyakudinga. We had a minor argument. I needed some space to clear my mind. That's why I was not answering your calls. Akuthi ngiyakushiya. Ngempela babe, awungishiyi? Yebo. Ngiyacela manje. Ngicela uhambe. Angifuni umfazi wamavuka sitholelane. Ngizokubona kusasa. Sospenda isikhathi sobabili. Okay babe. Bye. Love you. Nami ngiyakuthanda. Hamba. Mo tún kọ́kọ́ lọ́mí kọ̀rọ̀ ní Fọlámídé. Ṣebí ọkọ lọ́mí kọ̀lẹ̀ ní Arámidé. Mo tutù tún pọ̀ mọ́ lọ jọmọ lọ ìwọ̀n ní pọ́nmọ́ lọ. Ṣebí oyí mo ti yọ pé olè ọmọ lè pọ́nmọ́ lọ. I don't know whether you play, you know waiting in line for me. Telling me you're tired of all the Konke kwami lokudla lokho mama. Hawu baba, ngifuna usuthe. Mama ufuna ukungibulala. Sanibonani. Ufike nini? Ukufona ke nje usho. Unjani mntama? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami. Usasho umusuza sisi. Bengifuna ukunisurprise. Sawubona Khanya. Mama, ngicabanga kumele ngihambe ngemsebenzini. Ngiyafana mos nayizolo ngishaya isandla. Okay, asivumelane ngento eyi-one though. Nge-birthday yami le-address yami nomngane wakho siyayenza. I mean, come on, it's my birthday. How? Okay, okay. Now I can work with that. Okay, man. I have to go for now. Mhlonishwa. Uledi nokuba late. Wah, elishe lemhlonishwa bengisaphuthumisa uthuli lapha esikolweni. Imoto kabani le? So sebenzela mina nomsebenzi luthuli wena. Mhlonishwa into nje bengishaya isikhathi kodwa ngikuphinde kwenzeka. Kuthembisa. Sekusele kancane ukuthi ngikuhambise lana. Letha makey. Thatha i-Uber. Uhambe uthenga uluhezele ama-flowers nama-chocolate. Usesela. Ma, I'm sorry. Angazi ukuthi bengingenelwe yini. Bengingamelanga nje ukuthi ngiye endlini yakhe. Vele bengafanele. Yazi cishe wamosha into enhle kanjani esesikhandile. Uthemba uyasondla la ekhaya. Yazi uqeda uku-extenda le ndlu ehlala kuyona. Kuyimanje usakhela amakotishi ukuthi thina siwarentise sithole imali. Wena ufuna ukumosha yonke leyo nto. Kanti yini inkinga yakho? Ukuthi nje I panicked mengibona ngayithatha ingcingo zami. So bengingazi ukuthi ngenzeni. Manje wasubona ukuthi uvela uthwalele ikhanda lakhe elikhulu. Uyofuhleleka lapha kwakhe. Kukusize ngani ke lokho? I wasn't thinking straight ma. Uyazi ngani yami? Leya ndoda leya. Uyiphethe kanje ngamasende. Yenza yonke into oyifunayo wena. Akukho la izoya khona. Uyayibona leya ndoda? Uyenzela konke lembhongolo yomfazi wayo ehlulayo ukwenza. Embhedeni uyamanelisa. Ukudla umphekela kona kuyamhlanyisa. Angisakhulumi ke ngawo. Umuhle sithandwa sami. Umuhle kakhulu. Naye futhi ngiyacabanga ukuthi akaze nje ayicabange ethandana nentombazane enjengawe empilweni yakhe. Manje awukahle kuloku utatazela. Uyeke nje kuloku uyistressa. Uzosimoshela into enzima kabi la. Ngiyathembisa mama. Ngikuphinde kwenzeke. Kulungile mntanami, ngiyakuzwa. Awungitshele. Umuthi lo engawulanda lapha kumagadla usawuphuza kodwa? Yebo, ngiyawuphuza. Nazo-ke. Yabona ke maduze nje uzobe usukhulelwe. Kanti lokho ikona kuphela esikudingayo. Leyo ngane uphisa ukugcina kwiphazili yethu. Wamitha. Uyaphela umdlalo. So bese singekho nesincane isizathu ukuthi uThemba abuye lapha kunkosikazi wakhe. Uzobuya azoba nomndeni wakhe wangempela. Kodwa sothini mangabe iplan yakhe ayisebenza? Noma umuthi nje awusebenzi. Sike sithi ke ngiyayikhulelwa ke ingane yaThemba and then Themba decides ukuthi he doesn't want to be a part of it. Ye wena silima. Sentombazane engenadanki. Kungani njalo kufanele uhlele unegative? Awufuni uThemba kushade. Awufuni uThemba akunakekele. Ufuna ukwenza njani? Ukuphila impilo yakho ngendlela mina engaphila ngayo. Ngikhumbula ukuthi ubaba wakho ngamkhetha nganakho emuhle. Ngakhohlwa iphakethe lakhe. Obheke manje sikuphi? Enhluphekweni. Ikona okufunayo lokho. Ngizamela wena ikusasa elihle la. Qinisele ma. Kumele ngizame nje ukususa le negative energy. Themba uzomshiya uMbali. For mina. Nazo-ke intombazane yami. Ilokho kuphela engifuna ukukuzwa. I-Cape Town ikuphethe kahle mntazi. Uyazibona kodwa ukuthi ungakanani? Ah, uthini ngawe? Phela nje ngenkathi ngihamba ngeCape Town, ayi ubungekho mngaka. Sizothini mara ne? I guess kuba njena ke. Uma ushade nendoda ex-spoiler. Hayibo mntazi. Uyazi lo yamlisa akafuni ngithinte ngishoni. Avune enhlanhla yazi. Phela nje eqinisweni akusiwo wonke umuntu wesifazane othi meshadile abe nenhlanhla yokuthola umshado ofana nowakho noThemba. Eh ya khona nginenhlanhla ukuba nendoda efana nayo empilweni yami. Ukuthi nje iyodwa into engiyifisayo. Ngikwazi ukumnika umntwana. Phela sesiside lesikhathi sishadile. U3 years and a half namanje angikamenzi umntwana. Futhi ngiyazi ukuthi iyona into ezomjabulisa okudlula yonke into. Kumele ngabe sekukhona udinki dinki phela ophithizela la egcekeni. Ah, sisimam. Kanti ke khululeka, uzokwazi ukuthi umnike umntwana. Mina nje into indlela engibona ngayo ukuthi isikhathi asikakofiki. Kanti ke futhi angeke uyiqonde lezi zinto. uNkulunkulu nje waziyo. Ukuthi into engikhathazayo wonke ama-test esiwenzile abuye ethi si-healthy, siyimqemane. Kanti yini inkinga bakithi? Dade. Wena nje ubuye ukhohlwe kwesinye isikhathi ukuthi una 29 kuphela. And futhi lokho kuchaza ukuthi usanesikhathi esiningi sokuthi wena noSibari nenze ingane. Futhi ngiyakholwa-ke mina ukuthi nizoba ney'ngane ey'ningi kabi. Wena nje into okumele uyenze ukuthi uyekele ukukhathazeka mani ngale ndaba. Ubeke ithemba lakho uNkulunkulu. No, yazi uNkulunkulu into angangisiza ngayo ukuthi nje angalinga mithise wena kuqala. Hawu, ungamitha kanjani? Usisi wami omncane pho. Hayi bo. Imina okumele aqale, angalingi nje uNkulunkulu enze leyo nto. Ah, sisi wami. Ungayikhathazi nje wena ngokumitha kwami. Ngeke ngiphinde nje ngiyenze into efana naleyo. Usho ukuthini uma uthi ngeke uphinde? Hayi man, ngiqonda ukuthi angeke nje ngize ngikhulelwe. Kanti-ke futhi ingane nje into ekude le nami leyo. Oh, sisi wami, kumele ngihambe. Khona la kumele ngiphuthume khona. Hawu, isigubhu kani? Kulungile-ke, usheshe ubuye, ngizolungisa ukudla kwakusihlwa. Oh, okay. Oh, okay. Hey. Hey, angithethisa kumphathi ekuseni. Angibone khona ukuthi khona inkinga la khona ayizeni. And inkulu inkinga yakhona. Yini kwenzeke? Leyo-ke inkinga yakho phela, uyathanda nje ukufaka lekhala lakhe elikhulu ey'ndabeni ongahlangene nazo. And namhlanje angikho semudini. Mara uyangihetha Hazel. Hawu, uyangihetha. Angihlangene njani? Ngihlangene. If azizwa wena ubuhlungu, ngihlangene mina. And uyazi ukuthi ngihlale ngikhona for wena Hazel. Uma ufuna ukukhuluma ngikhona. Ngiyajabula ukuzwa lokho. Sungahamba. Okay, sharp Hazel, imali mhlambe into engenayo. Into zabo Themba lezo. Wala honestly ziningi izinto engakwenzela zona. Njengani? Akunikeza indlebe, ngaba umduduzi wakho. And I mean nasembhedeni nzima akumatras. We can have a lot of fun together. Ufuna ukusiza sikhulume kangaki lento? Kuzoze kube nini? Phela ngikutshela ukuthi angeke iziyenzeke lento ofunayo. I'm always gonna turn you down. Kuzohlezi kuyipani nje. Mina ngiyakufuna Hazel. Kaniphi indlela engakubonisa ngayo ukuthi ngiyakufuna? Like kumina ubalulekile kakhulu. And I see you beyond just physical. Beyond umzimba. I see for you for who you are. Angazwa wayibona lento leyo. Ngingafana nomuntu ngendlela engifuna ngakhona. Iyona ke inkinga leyo. Kuthi mina ngikuthandi. Angikufuni. Futhi angeke kuze kwenzeke nangelilodwa ilanga ngivuke sengikuthanda. Actually unenhlanhla nje ukuthi uThemba ngakamfoneli ngimtshele ngawo wonke la magame owadlalayo. Awukho even qualified ukuthi ungathandana nami. Phela wena usawumfana nje. Ngeke ukwazi nokunginelisa zonke izidingo zami. Mawu. Adledle niyafana nina nonke. Mantombazane. Nje ngikutshele ke ngoThemba wakho. Awumazi uThemba wena. Awumazi uThemba ngale ucabanga ukuthi mazi ngakhona. Lo Themba uzokusebenzisa ntombazane. Themba uzokuhlafuna. Kuhlafune, kuhlafune sekwechapisa ukuthi mazophela ushukela kulahlele lapho. Ucabanga uThemba ngasho umfazi wakhe for wena. Ngasho umfazi wakhe for wena. Qedile. Or ufuna ngimfonele umphathi wakho ngimtshela ukuthi kuyenzakalani la? Last thing. Ubekwa yini lana? Uwena nje ongibizela. Musukuzenzisa wena, uyazi ukuthi ngikhuluma ngani. Ubuyeleni lana. Mina nawe sibe ne-arrangement. Oh. Leso sivumelwano siphelile manje. Ngibuye ekhaya. Kanti ke futhi bese ngikhathele ukuhlala eCape Town. Ufuna ini kimi wena? Ngikutholela indawo yokuhlala. Ngikubhadalela isikolo osikhethele sona wena. Ngiyakunakekela financially. Akukho enough lokho. Bekuyiqhinga lakho lelo lokuthi ungisuse phambi kwamehlo akho emva kokuthi wazi kahle ukuthi ngimithisile. Saba ne-agreement mina nawe. Ngavuma phela ngalesa sikhathi. Ngoba ngangafuni ukuthi ngichithe umshado kadadewethu. Angeke ngiphinde mina ngibe nezingane. Impilo yami yonke. Angeke ngisakwazi nje ukuthi ngijabulele ukuthi ngikwazi ukukhulisa ingane engezami. Ingakho ngibuyile la. Ngifuna isinxephezelo. Ngifuna ukuthi ukhokhe. Ngawo konke ubuhlungu engizosebona. Uthini kumina wena? Nako ozokwenza. Uzonginikeza isikhundla esiphezulu lapha enkampanini yakho. Ebese ungithengela imoto. Awuzuqeda lapho. Ungithole indawo yokuhlala. Uyahlanya wena. Usuke losuka khona uzongi-orderisha around lana. Phelela la. Ngiyamthanda mina usisi wami. Kakhulu futhi. Mengenzeka ukuthi awunginiki yonke lento engiyifunayo. Ngizohamba ngiyomtshena. Futhi ngizomtshena konke. Ngimkhombisa ama messages wami nawe. I-paperwork yase-clinic. Ngimtshene futhi ukuthi wacishe wamshiya. Umshiyela mina. Lalela ngeke ngiqede lapho. Ngizobe sengimkhombisa ubufakazi ukuthi wena wangikhokhela ukuthi ngihambe ngiyokhipha ingane. Nikeze isikhathi. Ngithi kucabanga ngalento lena. 24 hours. Una 24 hours ukuthi ubuyele kumina. Mo tún kọ́kọ́ lọ́mí kọ̀rọ̀ ní Falamide. Ṣebí yọkọ́ lọ́mí kọ̀lẹ̀ ní Aramide. Mo tutù tún pọ̀ mọ́ lọ jọmọ lọ ìwọ̀n ní pọ́mọ́ lọ. Ṣebí oyí mo ti yọ pé olè ọmọ. Mfo kaNgcobo, ngazile ukuthi uzobuya la. Kanti awukhathali? Yazini Bhembe. Uyangibona ukuthi ngize ngedwa. Yi-man to man. Akunama-lawyer, akunama-business partners, nama-consultant awekho. Lana sekukhuluma mina na. Okungithokozisa kakhulu, ibhizinisi lakho ngiyabona ukuthi ulenzile nidlondlobele, lihle kakhulu impela. Kodwa-ke Bhembe, njengoba bengizwile ukuthi umuntu osofuna ukuthi uye emakhaya, usithengele ifamu lakho, utshale lo bhontshisi, ummbila, ufake imfuyo yakho, udlale ney'ngane zakho ekhaya. This is the best offer that I can offer you. Bhembe. Bona love. Ngiyazi ukuthi ngimoshile ngokufika lapha endlini kwakho. So into engiyicelayo nje manje ukuthi ungixolele bese sikwazi ukuthi si-move on. Ngiyakuzwa. Uphoswa wamosha izinto ukuze emzini wami. Ngiyazi sithandwa sami. Ingakho ngicela ukuthi sikhohlwe ngayo yonke lento eyenzekile. Phela ngiyakukhumbula. Inkinga ayikho. Actually I had a bad day. I don't have the energy nje yonke lento lena. Okay. Ngakutholela into ephuzayo downstairs. Yeah, khululeka. Mom. Baba. Baba. Baba ngi Angikuzwa mama uthini? Oh baba ngimithi. Umithi? Okay, ngiyeza, ngiyeza manje. What I always wanted, I could never have it. Gone before I grabbed it, over before it started. No, I could never have it. What I always dreamed of, I could always see us. Shadows in the distance, watching from the fences. But I could never have it. Ufunani lana mfazi? Ngiyathemba ukuthi awuzelanga lana uzongitshela ukuthi umuthi wami awusebenzi. Nithatha izinto mawala. Ngikutshelile ukuthi uzokhulela indodakazi yakho. Cha mkhulu. Angizelanga lokho namhlanje. Sinenkinga entsha. Unkosikazi kaThemba uzithwele. Kuzomela senze into esheshayo. Manje ufunani? Kuzomela sichithe lesiya sisu sakhe. Siphinde sidlise uThemba igorobela. Kade wakhohlakala mfazi. Kodwa ke ngizokusiza ngoba imali yakho yanambitheka. Kuzomela ulale la namhlanje. Ngilandele.